Uyafika kumina uthatha isichitho uhambe usifake emshadweni. Hliphike kube nje kuningi okwenzakalayo. Bayafona abantu bekhala kumina ngiyinyembezi. Athi indoda yami ihamba igibela wonke abantu la elokishini. Angisahloniphekile. Lethiwe la mina ngingenelela khona-ke ngicupha labantu ukuthi induku ingasavuki ngapha. Ngishaya abanye bahude ngapha uthi uyaphuma uyolala nomfazi womuntu unye kube isiphithiphithi. But lento isuswa ekuthenini nathi thina inyanga sinesandla. Kunabantu abanezichitho la ezi-strong engibhekana nabo each and every day bazohlola. Thothi indoda seyiphumile ilala ngaphandle. Ishiya umfazi endlini akenze lutho. Umfazi ulala ne2K ngale. So kuningi inkinga engingayisho nje mina ekhona manje akusekho ukuhloniphana ebudlelwaneni. Thina abantu besilisa engikubonile kakhulu kuthina abantu besilisa asisahloniphi komama la besuke sibathathile. Kuningi ngihlale ngireceive ama calls each and every day omama bayakhala minyembezi indoda imshiye na 5 izingane wahamba ohlala eflatini ojola nabantwana. So yimi ke la ngisuke sengifikile ke nami sengifaka uswazi ke lapho sengilungisa lezo zinto ezinjalo ukuthi lo ndoda ayibuye akanye lapha eflatini akwenzeka iphithiphithi. Ngisuke sengifikile ke because sizama ukulungisa iCountry although singeke siyilungise yonke because vele seyimoshakele but mina ngilo ngiyajoja lapha ngomkhonto wami ngilo ngiyafaka but okuningi engingakusho ukuthi isimo esiningi esibhedayo manje nenkinga engibhekene nazo kakhulu ezothando.